Siphinde sinibingelele kwiKha TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi siyacela ukucofa ibhathini subscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Engemuva kokwenzeka izigameko eziningana Ukhosini FM, uDr Khehlelezi usephinde futhi waqhamuka nesinye futhi isiprofetho esithusayo ekhuluma lapho ngendlu ekuthiwa ayingenwa. Kodwa ke mina ngizochaza okuningi ungazuza ukuthi uzwe ngami, awuzizwele yena uDr Khehlelezi ezikhulumela ngowakhe umlomo. Nangu-ke ezikhulumela. Nibingelele nonke bafowethu lapha enikhona, nibingelele uDokotela uKhehlelezi indumandumane yadume ezizweni. Sihlahla somdlebe nondela mzimba bejebheje mfazweni empandla diziyo zamadoda ayibomvu nabasetete nabasenyimbane mkhonto kwazi igazi dabayikhala amanzi. Dictionary ndaba zidida umndeni. Ngiphinde bafowethu ngikukhulume lokho. Lithi iBhayibheli uNoah uyafika utshela abantu. Uthi uNoah asakhena umkhumbi ngoba uyeza uzamtolo. Akekho wamlalela uNoah. uMoses uhamba uyezweni laseGibhithe. uMoses mayifika ezweni laseGibhithe uthi ngizonikhulula. Akekho ababaningi abantu abalalela uMoses ngoba uMoses uke wasuka kuleli yazwe ebulele umbulali. Bathi ngeke sikwazi ukutshelwa umbulali asitshele ukuthi uzosikhulula njengamanje siboshiwe. Namhlanje ngizothi kunina nginguNoah. Ngizothi kunina nginguMoses. Ngizozama ngayo yonke indlela ngizokhuluma kunina izinto ezikhulunywa kumina ebusuku mangilele. Ngizokhuluma kunina ngomsakazo oyisikhondla khondla ngiyaphinda. Noma ningangithuka noma ningathini nikhulume nithi ayikho le ndaba yakhe, but oyongilalela le message I'm sending it straight to a head office kubaphathi phezulu egoli. Mhlawumbe ukhona oyedwa obengangilalela. Angifuni Vincent, angifuni lutho. I'm worried about the listeners. I'm worried about laba bantwana abasebenza lapha abanganacala. Usephinde wakhuluma uNkulunkulu kimi. Uthi Khehlelezi phinde usho noma bengakushaya noma bengathini. Kodwa dlulisa le message bayithole ukuze noma zenzeke izinto bebe wabawatshela. Uthi lo muntu kimi angiphinde ngisho. Kukhona inkinga ekhona. Ngoba naye umphathi azangene kule nkinga. Ngangikhulumile. Kwakufanele ehlisa impakamo. Ebesethi asihlaleni phansi siboneni ukuthi siyaphi phambili. Ikhona into ezothinta abaculi bakaMaskandi. Umuntu ocula ingoma zesintu noma abaculi bakaMaskandi abasematheni. Kunenkinga enkulu ezakho. Ukhona abazazwe babambane ngezandla kodwa ngabona labantu behlakazeka phakathi, ngabona mina ingozi zeimoto ezimbi kakhulu. Wathi lo muntu kimi thandazisa labantu ngoba inkinga yasokhosini isihamba le message singena kubo ngenkani ngoba bakwatile labantu abadala noma bakwatile sebefuna ukudlulisa imessage yabo through abantu abacula ingoma zesintu noma zikaMaskandi. Ngibona abantu bakithi abaculi bakaMaskandi bephelelwa izinto kodwa bedumile kodwa bephelelwa izinto baphelelwa amandla emali. Ayaphela bathi noma baqashwa kodwa aphela lamandla. Yazi ngibona begijima inkantolo kunokuthi bagijima ema stage bayocula bebophana beboshwa ama families bebophana. Ngathi mina yini leyo? Wathi uNkulunkulu kimi no. Abaculi bakaMaskandi kukhona ingozi ezizobalandela. Baphinde balandelwe amajele noma balandelwe inkantolo kube sengathi yazi nomunye uyama uexpose omunye nomunye uyama uexpose omunye. Ngathi uNkulunkulu kwenze njani kulo msakazo? Wathi uNkulunkulu kumele ize yenziwe leyo nto ngoba ukhona into ekhalelekayo Ukhosini edinga abantu ababefundisi noma edinga izinyanga straight bebambisane nonyazi kube sengathi lento kuyasetshenziswana kubuyiswa isithunzi ngoba ukhona into esingene kabo Ukhosini. Ikhona indlu Ukhosini man engangenwa noma ikhona indlu noma enyama office
bekunomuntu okade ikhetha kube sengathi kuthiwa le ndlu ingena uzibani iphinde ingene uzibani noma ingangenwa at all ivulwe umunye umuntu ayivule ebusuku angazi mina kodwa kuneqiniso bekumele kube sengathi siyalikhuluma ngithi mina indaba la kubuye lo muntu azongena la ebusuku kunomuntu othatha izinto zakhe ayisebenzisa kabi ebese uyigcina phakathi kulezo zindlu zomsakazo kanti izindlu zikaHulumeni noma izindlu zomuntu yini ngoba ikhona into esetshenziswe kabi kuneqiniso lizawuphuma maduze kube sengathi leliqiniso nomunye uthi ngikhathele ukujula ngalento ngoba ilimaza abantu kodwa ngidabukela abasebenzi bokhozi ngoba kukhona ukufa futhi okubuyayo kabi kuloko kubuya lokufa kuphindelela kuloko kubuya lokufa kuphindelela kukhona umuntu azawuhamba kube sengathi namanje uphithanelwa ingqondo khona endlini zokusakaza angisho kabi kodwa ngelinye ilanga niyongilalela noma ngelinye ilanga niyocela nithi khethelezi kuthiwani kade kade ngichaze lento kahle ngoba njengamanje uright impela ngingalalelwa kodwa I will pray for abafowethu bakaMaskandi osisi bakaMaskandi ngoba ngibona befela amacala bangawazi ngoba lolaka lalabantu abadala selungena ngapha lo moya usungena ngapha ngoba bafuna iattention bafuna lento iziyolungiswa ukhona umuntu wahamba ayi alanda izinto zakhe ethi ulanda amandla wayilinka wrong lento iaffect ezinye izingane basakazi bokhozi izothandaza I will pray for you noma ningangithuka 071 130 7808 ukhethelezi angishongo ukuthi ngifonele iWhatsApp number yami uma ufuna ukubuza deep ngalento this thing is deep in such a way ukuthi dinga umuntu ngelinye ilanga ngimhlalise phansi ngimxoxele ukuthi uma ngitshelwa ngomoya ngithini angifuni ukuthinta amagama abantu kuNkulunkulu anibusise Sibonge kakhulu kwabanze le channel yaba impumelelo. Sibonge kakhulu kwabasubscribile, sibonge kakhulu kwababuka amavideo ethu. Siyabonga nje kakhulu. Siyacela nje ube niwa-like amavideo ethu, niwa-share. Kumahala ke ukusubscribe ungasabi. Siyabonga kakhulu.